Siyabonga ngothando osenzele lona ukuba sihlangane namhlanje ekseni sizozwe izwi lakho sizokudumisa ngoba okukhulu okwenziwa ekhaya ezulwini indumiso. Lokho esizongena kukho akwenziwe ezulwini kodwa siyakwenza emhlabeni ukuze sifunde sizwe izwi lakho sikwazi ukufika lapho sokudumisa khona imini nobusuku noma ubusuku bungekho kuleyo ndawo. Namanje-ke Nkosi namba abantwana bakho thulisa imimoya uthulisa inhliziyo ukuba silalele sizwe lokho umoya ongcwele ufuna ukukhuluma phakathi kwethu. Nami ngihlale phansi ngilalele ngizwe Nkosi ngoba usebenzisa lo mzimba ngoba nami ngidinga ukulalela yilizwe ngilenze izwi lakho. Busisa kube lona loyo Nkosi ofikile odelile isikhathi sakhe wadela izinto abengazenza weza ukuzozwa izwi lakho. Abezileke Nkosi kumuntu abezile ezindongeni kodwa size kuwe Nkosi ukuba sizozwa ukuthi namhlanje ekseni ikuphi osiphathele khona ukukudla komphefumulo. Sinikela kuwena-ke le nkonzo umoya ongcwele siphathele yona uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu ukuba sihlangane namhlanje. Angithobeke-ke ngibingelele obaba phakathi kwethu babili nje obaba bathathu ngami. Siyambonga-ke kodwa uNkulunkulu ngalokho. Siyamdumisa kakhulu omama bonke intombi no Sunday School. Ngiyambingelela egameni lenkosi ethu Jesu ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyajabula kakhulu ukuba phakathi kwenu niba ningangaka. Angikhumbula ukuthi bake baba baningangaka abantu kuleli class. Ngingazi-ke noma khona abavakashe namhlanje emva kwalokho-ke behambe akulutho nalokho kuhle. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi nibe khona nonke. Siyamdumisa kakhulu ngalokho. Kukhona okuncane engifisa ukukusho. La kunomthetho omele abafakazayo ukuthi ungeqi ku5 minutes. Manje abantu-ke baye bethi bacela ukubalelwa. Ngicela nenze njena-ke mhlawumbe kusasa ngokudinwa inkosi noma ngolwesibili abayizolo nabanamhlanje kufakazini babo bonke bazobe sebevela la ku-YouTube. Ubusuzibona ukuthi ukhuluma isikhathi esingakanani. U-YouTube uzokuveza obala ukuthi weqile ku5 minutes noma weqanga. Bese-ke sidlula-ke lapho nje ukuthi abantu bazibone. Ukhona umama okhulumile la ngentombazane ngayixovile lento. Ukhulume ngentombazane la phakathi kwethu. Intombazane ayimemeni. Asiyibonanga kodwa sifisa ukuyibona. Uthe ikhona. Siyabonga, siyajabula. Akwangizayisukumisa kwase kuyasalela. Siyabonga kundodakazi ukukubona. Yabona ukuthi wenza into onganakile. Nanixoxa nalobhuti nanixoxa naye. Kanti kuzokuthatha kukubekela. uNkulunkulu indlela zakhe aziqondakali. Siyabonga kakhulu-ke siyakwamukela. Siyajabula kakhulu kuba nawe. Bese kuzoba khona yani ngiyabona ukuthi ngiyidide be right leyo. Bese kuba khona lo obeseteksini nentombazane yayimzonda. Ukuhambe lo mama.
Oh. Ngifuna ukukubuza ukuthi indaba, uyazi nje indaba yesivalelisa usuhamba kade ngakufuni. Mawucabanga. Angazi baba kodwa ngoba ngangendlela ngemva kwayo. Oh. Ingizonde ngempela. Ngathi mangicela ushintshe lomnikezelayo bese ngithi ngiyakudakazi nangu thina sibabili. Ethi uba hayi mina ngeke ngiyabona kodwa-ke ngokudala bami ayamthola manje ngajabulela kodwa yayihlezi nje ukubaba ehlezi phambi kwami ngakhumbula enye inkulumo kabantu ukuthi hayi ungabothi ngomuphi bekhona umuntu mhlawumbe laba abanemadlozi kanjani ngase ngihlala phansi ngangayizonda futhi ngaqala indaba yami. Cha-ke ngizokutshela mina indaba yesivalelisahle kanje. Esikhululekile selisukile idimoni wawushisa. Yayipossessed. Yikho isivalelisa kahle ukuthi mawuhambe kahle yayisiyona phaqo. Ungasekho loya moya obulwa nawe. Lento besikhuluma ngayo izolo ukuthi ungabuki umuntu dlula kumuntu. Ngoba lento embayenza kuwe umoya okuyena. Akusiyena. Usathane ufuna sizondane, singazondani sithandane embazalwane. Ngiyabonga ke, bengifuna ukudlula kulo ndaba le, wangibonela ukuthi uyayixoxa nje, awuyizwe kodwa indaba intombazane esivalelisahle kangaka. Siqala umkhosi ke bazalwane kusasa, siyadina namhlanje ntambama ukudla. Nalabo abathandayo, akekho ophoqwayo ekhaya lethu. Asiphoqi umuntu. Siyabaphoqa. Umkhosi, fasting. Ngaphela nje ngikhuluma nani la, ngikhuluma nalapha ku YouTube. Baxawa nje abangekho ku YouTube, abangekho ekhaya lethu ukuthi yini kumkhosi. Siqala fasting ka 40 days, dina ntambama namhlanje ukudla. So sisidle ekseni ngomsombuluko. Mhla kabani? La 29 angazi anginawo impela date angibhalanga. La 29 kodwa kobe kuphela u14 days. 14 days wasidinana ngesonto ukudla. So phinde siqale ngomsombuluko ngomsombuluko ungadli, so qala ngomsombuluko ukudla. Ngibeke kanjalo izohamba kanjalo. Sikhulekela ke inkonzo zika July esizoba nazo mhla ka 4, 5 and 6 eRichards Bay. Nimenyiwe ke nonke uma isimo sikuvumela, masingakuvumeli alikho icala. Ayikho into ephoqwayo la entabeni. Mangithi alikho icala kusho ukuthi alikho. Singajabula ukuba kanye nawe. Kodwa ke mawungaphumeleli ke akulutho. Siya understand abanye banamabandla abo nawane inkonzo ngaleso sikhathi. So ke ngeke siphoqe lutho olubi, kodwa kona besiyojabula ukuba nani nonke enikhona la, nabangilalele ku WhatsApp nabazongibuka ku YouTube. Siyanimema nonke entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ayike angidluleke la siye ezweni ke lenkosi lethu la namhlanje. Siza ukuthi uNkulunkulu ke inasiphathele yona okwami ukumisa umzimba wami la, kodwa ke ngihlale phansi nami ngilalele sizwe lokho umoya ongcwele afisa ukukhuluma, ngoba ngifisa nami ukukhuluma izinto eziphuma kimi. Izinto eziphuma kimi aziphilisi, kodwa amazwi akhe aphilisayo. Uyinkosi ephakemeyo, bongeni, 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 uJesu uyinkosi, uyinkosi bongeni,
siqalizwe ngibongeke kumfundisi osamukelile uMazwane. Ublumazwane uqashele emuva bakithi. Uqashelani weMazwane? Uqashanga? Ayike sibonge kakhulu. Babushange ugcina ilizwi lakho khona. Siyabonga nomama siyabonga. Ayike asiqale inkonzo ke udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Sizoqhubeka ke nenkonzo yezolo upart 8 namhlanje upart 9 sikhuluma ngobungcwele. Siqhubeka la sidine khona izolo sisezakheni kwaC. Ngimangale kanti izakheni ezinkulu kangazi zidina kubani ke ngoba kukhona uC. Kanti khona lo E. Ozidina ku-E. U-F ongekho. Ayilungile ngiyabonga. Sovula izwi lenkosi silifundile izolo amaHebheru chapter 12 verse 14. amaHebheru chapter 12 verse 14. Kufundeka ke kanje, zamelani ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa ongenakho angeyibona inkosi. Ukuthula usemqoka, umzalwane ongenakho ukuthula usenkingeni ngoba ezulwini kunokuthula. So ke siyakukhulekela ukuthula, uthi uJesu ukuthule nginipha khona akufane nokupha kwezwe ngoba izwe mali kuphinto lakwephuthu inkosi uJesu mayisipha ukuthula siba nakho njalo. Isikhiye ke ngisho njalo nayizolo sokuvula sokubona inkosi ukuthula kanye nobungcwele. Zamelana ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa ongenakho angeyibona inkosi. So kusho ukuthi ma isikhiye sakho singaphelele unobungcwele usucabanga ukuthi unokuthula. Uma kungekho ukuthula ngeke uyibone inkosi. Uma unokuthula kodwa ubungcwele bungekho ngeke uyibone inkosi. Sifuneka lezi zinto zibe zombili. Ukuze ke kube nokuthula sidinga ukuhlalisana ngokuthula singabantu bakhile ezweni. Base Roma chapter 12 verse 17 kuya ku21 uthi hlalisanani ngokuthula. Ningaphindiseli umuntu okubi ngokubi, nakani okuhle phambi kwabantu bonke. Hlalisanani ngokuthula, ningaphindiseli okubi ngokubi. Abazalwane ke bafundisekile ngokuphindisela, abaphindiseli okubi ngokubi. Kodwa inkinga yabo baphindisela ngenhliziyo. Engasakuzwa loya okwenze okubi. Usumkhulekela ngenhliziyo, usumqanganisela, usumthuka, makuyena okuthukile inhliziyo nawe usuthi nawe usuphindiselile okubi ngokubi. Asiphindiseli okubi ngokubi ngoba sibizelwe ekubeni sibe ngcwele. uJesu akazange aphindisele okubi ngokubi esesiphambanweni. Bathe mabemkhanda ngamatshe bemshaya wathi baba bathethelela bakwazi abakwenzayo. Angazizomo yazini ukuthi ngeke ungene ezulwini isitha sakho ungasikhulekelanga. Ngeke ungene ezulwini isitha sakho ungasicelelanga uxolo. Kodwa kusho ukuthi uma umcelela uxolo uzoxolelwa. Kodwa uNkulunkulu indlela asebenza ngayo esusa igqubu kuwe. Ngake ngayixoxa ekhaya lezwi ngeke uNkulunkulu ukuthi ngiphinde ukuthi kwakukhona intombazane isekhona iyaphila namanje. Eyayifunda esikoleni kwakufundisa khona udadewabo kaNkosikazi. Isuke eSwazini ihlala nje lapha emqashweni. Ephuma emzini noma emndenini ohluphekayo. Yaphela imali yokukhokhela imqasho. Ya-approach uthisha wayo okwakudadewabo kaNkosikazi. Yathi mama ngiyacela ungilekelele imali yokurenta iphelile. Ungisize ukuze ngikhokhe imali yokurenta ngikwazi nokudla. Wayidabukela ke waba nesihawu wayithatha wayoyibeka ekhaya. Kusho ukuthi ke sisekhaya kwamyeni ke yahlala khona ihambe esikoleni. Kanti kunomfana ozalwa umfowabo kaNkosikazi. Umfana ke wathatha advantage walala nayo bengavumelene.
yathula ingane ngoba incenge ukufunda ayizange uvule umlomo yathula yafunda yaqeda mayisiqedileke isilethwa kuthina ke nonkosikazi lapha eRichards Bay kuba iqhubeka imfundo yayo ayike yafike ke yakholwa ngoba kusifikela kubazalwana abakholwayo yakholwa yasindiswa saqhubeka saphila ngelinye ilanga ivuke ke ekseni ithi hayi baba ngicela ukukhuluma nawe hayi nginikeze ithuba ibisithi kade ngiphumile emzimbeni thi mina hawu usuyi-developship hani usuphuma emzimbeni wena yathi cha kodwa ngiphumile ngase ngikhonjiswa inhliziyo yami nomzimba wami wathiwa yayibona inhliziyo yakho ingcole kanjani yawubona nomzimba wakho ingcole kanjani ileli igqubu lakho nalo lalomuntu owakudlwengula tshela kumfundisi nilikhuluma udaba umthethelele angazi ke noma niyangizwa yini ngiyazi ukuthi niyangizwa kodwa ningizwisisi ukuthi uNkulunkulu ubuka ngelinyiso umdlwengulwa akaxolise kumdlwenguli sengathi uyena ophumayo maphandle wathi bozani nizongidlwengula kanti akunjalo kodwa ufuna ukusiza odlwenguliwe kusuke iqhubu ngoba ngeke lisuke iqhubu lomuntu okuhlukumezile ungamkhulekelanga izwi lenkosi kuMathewu chapter 5 usukela kuverse 44 liqhubeka ukuthi verse 43 lithi kwathiwa izinyo ngezinyo iso ngeso kodwa mina ngithi thandani izitha zenu nibakhulekela abanizingelayo nibabusisa abaniqalekisayo uma ulenza lelo zwi uNkulunkulu uzokusiza iqhubu lisuke uthi ke tshela umfundisi abize lo mfana kube nomhlangano uxolise kulomfana wakudlwengulayo ukuze inhliziyo yakhe engcolile nje iyeke ukungcola uthi kwami umbuzo siwaxolisa yini wena kubantu abakuhlukumeza mhlawumbe akuhlukumeza umncane wakhula nalento mhlawumbe akuhlukumeza usumdala usubaxolele yini mawuza ukuthi awuxolile akuxoliseki mkhulekele ulingisa uJesu esiphambanweni uthini uJesu baba bathethelela bakwazi abakwenzayo ngeke ungene ezulwini ungabakhulekelanga mawufunda izenzo chapter 7 uthola uStefane ezokhandwa ngamatshe lithi iBhayibheli bathe masebemkhiphele ngaphandle wathi ngibona izulu livulekile indodana kaNkuluNkulu imile ngakwesokunene sikaNkuluNkulu uJesu wahluleka ukuhlala phansi uma bekhanda amatshe bekhanda uStefane ngamatshe wahluleka ngani naye lelizwe ngicaphuna izolo Kolose 3 verse 3 uthi uma nafa noKristu ukuphila kwenu kufihlwe naye ekuNkulunkulu so kusho ukuthi amagama mabeqala bekhanda wena ula emhlabeni ngamatshe ukuphila kwakho kufihliwe uJesu sukumame ngenyawo ezulwini abheka ukuthi ubani lo ongishaya ngamatshe qaphela ke ukuthi yini oyenzayo komunye umntwana kaNkulunkulu ngoba uyenzi kuye uyenza kuJesu uqobo lwakhe mawenza okuhle uyajabula uJesu mawenza okubi akajabuli uyathandaza kuStefane masebemkhanda ngamanje ebona uJesu ngamehlo embona ezulwini emile uthi Nkosi yamukela umoya wami awuzange wamukela umoya kaStefane izulu livulekile ngoba wayengakabakhulekeli abamkhanda ngamatshe mawufunda uverse 60 ke chapter 7 lithi izwi lenkosi wayesememeza nezwi elikhulu wathi baba ungababaleli lesisono ithi waqeda ukusho njalo wayeselala ukuthonga ngeke ungene ezulwini umnyango usuvuliwe ungabakhulekelanga abantu abakuhlukumezile hlaleke lentombazane ngikhulumeke nonkosikazi ukhona sambiza umfana wafika kwahlalwa phansi emithingini ngathandaza sayiqala imeeting ngasho isiqala ukuthi intombazane ithi izoxolisa kuwe ngoba wena walala naye wayiphoqa athi umfana hayi mina ngimphoqanga sasithandana xoliseke intombazane xolise amezwini lakho umfana athi sasithandana iveli khale usukubona nowayengekho thina sasingekho uthi iqiniso lithini ikhala intombazane ikhalisa ukuthi uyaphika uthi babethandana ithi sasingathandani wangiphoqa athi umfana sasithandana besithi intombazane okunye ngifuna ukuxolisa ukuthi njengoba ngifunda nje bengithi mangiqede into yokuqala ngiyithenga isibhamu ngoba ngifuna ukudubula ngalento ayenza yini
Usuyabona-ke wena ungekho ukuthi intombazane iqinisile, ubani oqinisile umfana nentombazane. Hayi umfana nami ezwini elilodwa ukuthi sasithandana esithi naye asizile ukuzoba ngalokho. Besicela nje ukuthi umxolele uzoxolisa. Nalapha sikuphoqe uma ungafuna ukumxolelo kwakho lokho. Sadlula-ke sathandaza yaphela i-meeting. Ngizama-ke ukuchaza ukuthi kuNkulunkulu akunandaba ukuthi ubekuhlukunyezwa wena. Kodwa ukuze wena uxole kudlule, hambe uyoxolisa kumhlukumezi. Ucela uxolo. Ngeze ukuthi awusemncane, wawukhula, uyintombazane, mhlambe nawe kwenze kokufanayo umncane. Wadlala umfana umdala wakunyukubeza. Kodwa kufanele ukuthi umxolele, umkhulekele. Mhlambe umuntu nje sekubudala, mhlambe akudluli sekuneminyaka. Ngifuna ukutshela into eyodwa ukuthi njalo uma uyolala, mkhulekele lo muntu, umcelele uxolo. Akazulinika uxolo, kodwa kuzosuka ini kuwe inzondo. Ngoba wonke umuntu usazoma phambi kaNkulunkulu ahlulelwe ngalokho akakwenzile. So ukuthi wena umcelele uxolo, uNkulunkulu indlela akakwenze ngayo ukuthi wena usuke iqhubu. Kodwa yena usazoma phambi kaNkulunkulu alahlwe. Noma ngabe umuntu osewafa, mkhulekela umcelele uxolo ngoba akazuvukhishwe esihogweni afa kwezulwini. Kuzosizakala wena osemhlabeni angabuyi uJesu seneqhubu. Niyangizwa bazalwane. Lithi izwi hlalisanani ngokuthula, ningaphindiseli umuntu okubi ngokubi. AmaRoma 12:7 kuya 21. Nakanokuhle phambi kwabantu bonke. Ngize ngalibhala ngesingisi lithi have regard for good things in the sight of all men. Nakanokuhle emehlweni abantu bonke. Kusho ukuthi wena ayingabibikho intembo ibona komunye umuntu. Ma umuntu emubi zama ukumpholisha ubuka iside lakhe elihle. Khona ungazungena esilingweni sokumahlulela. Ngisho ukuthini ke manje ngisho kanjalo. Siyazi la cishe zonke indawo eSouth Africa zinabantu abadayisa ngomzimba. Asiyithande leyo nto imbi ingcolile angithi. Kodwa uzungamahluleli usuhlangane naye. Thana enhlizweni yakho inkosi yami mhlambe nje lo muntu wanele wakhulelwa walahlwa umfana. Uzama ukuphilisa ingane yakhe. Imbi into ayenzayo kodwa mhlawumbe ngathi wenzani ukuthi ungamgxeki ungamzondi. Ngoba uzomzonda lo muntu umzondo ethi udayisa ngomzimba. Kanti yebo uzolahla usihogweni kodwa yini emenza yenze leyo. Funa isayide elihle ukuze ungazitholi uhlulela. Lithi iBhayibheli ungahluleli ukuze nawe ungahlulelwa. Ngoba umsebenzi wokuhlulelwa kaNkulunkulu. Thina okwethu siyathandana, mthanda umuntu nokuzithanda wena. Okwakungumsebenzi lo esingafanele sibathande ilabo abazibiza ngabantwana bakaNkulunkulu kanti benza imisebenzi yokumnyama. Kodwa umuntu owenza imisebenzi yokumnyama engakaze asindiswe masimthande ukuze asindiswe. Abone inkambo yethu bathi lisho leliyaculo lelia bani u98 ukuthi ababona abantu inkambo yethu bese beyasindiswa bazane noJesu. Ilokho kusemqondo. So ke nakanokuhle phambi kwabantu bonke. Uma kungenzeka ngokwenu hlalisanani ngokuthula nabantu bonke. Zama wena ukuhlalisana nomunye umuntu ngokuthula. Ikhona lento ukuthi kube nomuntu ongakukhulumisa ningazange nixabane. Niyayazi lonto? Amen. Umbuzo uthi wena uzameni, wenzeni wena ukuze nizwane. Liphinde lelizwi ngajabula ukuthi nilivulile. AbaseRoma 12:17 wasisahlaziya wona. Verse 18 uma kungenzeka ngokwenu hlalisanani ngokuthula nabantu bonke. Uma nje kungenzeka ngokwenu. So kusho ukuthi wena iba nemizamo oyizamile ukuze uhlalisane ngokuthula nalomuntu olwa nawe, nalomuntu ongakufuni. Uzisebenzise lento esetshenziswa umama azathi uJesu Kristu inkosi lize liphume idimoni elikuyena elikuzondayo lihambe. Ngiyima ngikhuluma ngaleli izwi ke ngikhumbula indaba eyenzeke ebandleni. Omunye umzalwane sisenaye namanje uthi wayizwana nomakhelwane wakhe phatha basazwana akazi ukwenzakaleni. Mayethi uyaphuma eminyango umakhelwane angena endlini kade ngaphandle. Uma embone ngaphandle ethi uyaphuma ufuna ukumbingelela nele ukuphuma nje umakhelwane abaleka angena endlini. Amqonda washona kuyena ngenxa lelizwi. Umakhelwane
yini sisixabanisile engani besizwana nawe sisondele ucingweni sixoxe na mangiqhamuka uyabaleka ngoba mayingekho imizamo oyizamile wena waqhubha ukuthi hayi uSibani bana ngibingelele nami ngizombingelela uzolahla ube neshwa wena ufe eqalo esihogweni asale ephenduka kulento le wena oyiyele esihogweni ahamba ezulwini ngoba kukho eBhayibhelini ukuthi umbulali uma sebabulela abantu bafa mayiphenduka akaxolela ubabulele bafa kodwa mayiphenduka uzoxolela so yazi ukuthi uzonze ube nenkinga ufe wena asale sindiswa ayizulwini ahamba ambuza umakhelwane athi ayakholwa utho makhelwane hayi bakholwa utho makhelwane cha hayi kusho ukuthi sesi right ke sesoxoxa uthi kuqhubeke lento athi mayiphuma makhelwane angene endlini awukanti yini enze umakhelwane sibangani na abese ecabanga ukuthi yini ethanda umakhelwane ahamba esitolo eSuperMart athenge lesisipho asigoqe kahle ashone kwamakhelwane makhelwane ngibona usaqhubeka kanti sikini kwenze njani na athi akholutho athake nasi isiphe ngiphathele sona makhelwane ngivulele izandla ngiyakuthanda yaphela lapho leyo nto mayiphuma kwabaxoxa lithi lelizwi uma kungenzeka ngokwenu hlalisanani ngokuthula nabantu bonke wena wenzeni ukuze uqede ukungazwani phakathi kwakho nalomuntu ongakufuni uzolahlelwa nje ukuthi ayikho into oyenzile sikhuluma ngani la ngobungcwele ubungcwele bujulile ngoba ulungisa nezinto ongazazi ngoba zibheke kuwe uneqhubu lomuntu nawe uma ufunda uMathewu 5 angisazi ukuthi uverse bani elithi uma uletha umnikelo wakho ngathi 23 uletha umnikelo wakhe altar ukhumbula ukuthi kunomuntu oneqhubu nawe hayi ukuthi wena oneqhubu kodwa kunomuntu oneqhubu nawe musukunikela lo mnikelo ubeke eceleni uhamba ubuyisane naye ngoba uzoza kumangalele mayise kumangalela uzolahlwa la ungeke uphinde uphume khona ukwenzani ukumangalela umuntu masesemhlabeni ake ngilinganiseke lento yanga umuntu uneqhubu nawe wena ukazi wenze lutho awunalutho ubona kushalazela kubingeleli mawumbonile edrobheni uthi usuthi awubelana ubani usenyamalele ukubalekela uzothiwa ke wenzeni wena so lo muntu uzokumangalela ngokuthini na uzohamba asindiswa aphenduke ahamba ayovuma isono athi uSibani bani kade ngamthanda ngingamphiwa angazi ukuthi bekwenze njani umangalela wena uNkulunkulu kodwa wenzani uvuma izono zakhe ngoba useliphathile igama lakho uyakumangalela yikho ke lithi wenzeni wena ukuze ube nokuthula uzoza kumangalela eqala kuyena owonile ngoba uvuma isono sakhe akakwazi ukuthi athi kunomuntu engamfuneka kumention ngegama umuntu othize angimphiwe mase sizohlangana naye ngiyambalekela noma wangenza ukuthi nokuthi kodwa ngifuna ukumtshela athandaze naye umntwana kaNkulunkulu athethelele usumangalelo ezulwini so ufunda kungabi nanto nomuntu ufuna akumangalele bese wena uyalahlwa uyosha nefebe neziphingi nabathakathi kade uphila impilo engcwele emhlabeni sikhuluma ngani ngobungcwele athi kuverse 19 ningaziphindiseleli nina abathandwa kodwa dedelana ulaka ngokuba kulotshiwe ukuthi ngokwami ukuphindisela ngiyakubuyisela mina isho inkosi ngephuma isitha sakho silambile siphe sidle uma somile siphuzise bangaka abantu abapha izitha zabo masilambile singenise ekhaya sidle masomile siphuzise mohlangana naye emgwaqeni nika idrink awusibani bani unjani angisawadla cabanga inangu 50 rand bamba nangu 50 rand othenga idrink yabonga izulu sekajatshula isiyamudla lento eyedwa sekondazi ukuzonda ubabushange akungisiza angivele ngimthanda sobe sembiza ngesilimo yazi sisilimo ngithi ngiyazonda sibone uzoda ubone yabo ayi lesi silimo sibone ngithi ngiyazonda ukubiza ngesilimo kanjalo usone ezulwini ngoba izulwini kuthiwani ngobiza umuntu ngesilimo umbulele asithukani ngamagama ukuthi isilimo thina abazali siyathanda usho enganeni yakho isilima wena usuyibulele ingane yakho ikhulile ama drugs enza izinto nje wayibulala incane webiza ngesilimo ifile kwelikamoya
phenduka mawabi izingane yakho ngesililo. Sikhuluma ngobungcwele. Phenduka ngoba ifile lengane. Kufana nalento le ukuthi uma ukhulelwa seyintombazana usemncane usaba abantu ekhaya usikhiphe isisu. Ngiyakubona ke lokho. Bese bakhona ukuthi uzama ukusikhipha singaphumi. Iphile ingane. Wayibulala ngoba wazama. Kufanele uzivume leso sonto ngakhipha ingane yami kwelikamoya. Ngoba yizo lezi ingane ezihluphayo ezingane lihlala emgwaqeni sibize ngamaphara. Yizo lezi ingane eziphuza ezidawa ezenze ngoba zifile kubazali bazo. Ziphila ngoba uNkulunkulu ayengafuni naye. So kuyibanzi kuwide ukubulala. So uyibhekeke leyo nto. Mhlawumbe uyise wathi hey angifune ingane mina khipha lengane. Wathi wena ngeke mina ngiyikhiphe. Kodwa ohlangothini lukayisifile lengane wayibulala. Sivume isonto nginengane ubaba wayethi ngikhiphe mina ngikhiphanga. Iyaphila kuhle kunje. Uvulela ingane izinto ezinhle. Uthola ingane isidome esikoleni ayiphasi ifuna umsebenzi akulungi lutho lwayo ngoba yikho emhlabeni wayibulala noma uyise wayibulala. Kodwa iyaphila. So zigadeni ke lezo zinto izinto uNkulunkulu angazifuni. Nathi ke bobaba sinazo lezo ngane eziningi. Angifune ingane mina. Angifune ingane mina. Dina ungazi uma lo muntu wayikhipha noma wayikhipha. Sivume isono uze uNkulunkulu uzilahle. Ngoba yizo lezi izona ezenza noma nesithi siyayenza singaphumeleli. Angibuyele ku verse 20. Uma isitha sakho silambile siphe sidle masomile siphuzise ngokuba ngokwenza lokho uyakubufumbela amalahle avutha ekhanda laso. So ke umuntu menzela okuhle yena kwenzela okubi ufumbela amalahle ekhanda lakhe uyamshisa ngoba uzosha eselapha yedwa. Njengoba asha nje usazi usinikeza inkonzo mama. Lo muntu olokhu umuntu uJesu Kristu inkosi wamshisa washa. Okuhleke wadine kukhululekile wavalelisa kamnandi. Ngendlela lokuvalelisa kwakhe kamnandi kuhamba indleleni. Ngoba mhlawumbe kuba avalelisanga namhlanje ngabe usashi kodwa umbona phi lo mama ngixolisa. Ngombona phi lo mama ngixolisa. Kodwa wadine evalelise kahle yathobeka inhliziyo yakhe ngoba idimoni elalikuyena laphuma. Athi ke uverse 21 unganqotshwa ngokubi kodwa nqoba okuhle. Nqoba okubi ngokuhle. Sinqoba okubi ngokwenza kahle. Ugadeke mawenza kahle usuka enhlizweni. Ngoba mangasuka enhlizweni uNkulunkulu wenza kabi. Mawufunda amaHubo 66 selikhohliwe iverse nanti la ko 17:18 lithi izwi lenkosi uNkulunkulu wawamukela umkhuleko wami ngoba ngangingaqondile okubi nganginokudumisa phansi kolimi lwami. So ke kusho ukuthi noma ngabe uyakhala umukhala wakho kunendumiso kaNkulunkulu uyakuthanda lo. So uNkulunkulu ubuka inhloso ukuthi uyenzelani leyo nto. So ke musu wenza into enhle kumuntu ukuthi ufumbela amalahle uthi ngimfumbela amalahle imenzele okuhle uNkulunkulu akayifuni leyo nto. Asiphindisi okubi ngokuhle kanti inhloso imbi. Yilokho kungafuneki inhloso yakho ayibe yinhle. Ngakho ke manithandane bazalwane niphathane kahle ngoba lokho kuzokwenza ukuthi simbone uNkulunkulu mazulu emhlabeni. Uthando malingabi nokuzenzisa. Umuntu azenzisa pretend. Kuba base Roma 12 mawufunda uverse 9 kuya 16 lithi uthando malungabi nokuzenzisa nenyanye okubi nibambelele kokuhle. Yenyanye into embi ubambelele kokuhle. Thandani ngenhliziyo ngothando lobuzalwane. Uthando lobuzalwane luphuma enhlizweni. Ngothando lobuzalwane ekwazisana neni nandulelana. Ukwenzani ukwandulelana umuntu na? Lento abayithanda abantu beyisho nangesingisi of ladies first. Masiya la eminyama nanoma imuphi umzalwane ekunini uzohlehla ngoba ethi ngidedela ubaba uNsibanda umfundisi. Nama ngithobe ngithi hayiphuma kuqala ngisana. Ekwazisana neni nandulelana. Asihloniphane sonke ukuthi mncane noma mdala noma nesikhundla noma unani hlonipha omunye umuntu ungabuki ukuthi wena umkhulu kunaye. Ekwazisana neni nandulelana. Lisho njalo leli verse 11 ekukhuthaleni ningenqeni nivuthe emoyeni nikhonza inkosi. Yazi ukuthi ukwenqeni isona. Ukwenqena ningenqeni
nikhuthale. Umuntu yazi yanqena namhlanje izulu libalele ngabe ngemasimini ngoshaya ukhulu. Usuwonile njalo. Ngokwenqena nje. Yazi ngiyanqena ugeza izitsha. Ngosengoyibona ntambama. Ebona into elule njalo. Usuwonile igama nje lokwenqena walikhipha emlonyeni. Usuwenza isono. Lithizwi ekukhuthaleni ningenqeni nivuthe emoyeni nikhonze inkosi. So ukwenqena nje kuhlale nezimo uyibuthi yazi. Fangabe ngiyashanela kodwa yazi ngiphathele ngenqena. Ngizobe ngiyibona. Vele kufika umuntu. Usiyatatazela ke usiyathi umuntu uhlala emafukweni kanje usibantu inukele nje. Uphi uJesu wakho manje? Ufikile kuwena ukhulumile umoya kaNkulunkulu wathi shanela wanqena. Isono leso. Yazi sikhuluma ngezinto ezincane ongayinakile. Sikhuluma ngani ngobungcwele. Ezulwini ngena umuntu ongcwele. Ithi ke ningenqeni nivuthe nikhonze inkosi uverse 12 ethembeni nithokoze osizini nibekezele ekukhulekeni niqinisele njalo. Ethembeni nithokoze ithemba lethu linguJesu. Asihlale sithokoza ngoJesu wethu. Ingabe bikho into esilimazayo ngaye. Njengale ngxoxo ngiyayithanda le ngxoxo ngisho ukuthi ngibizile lokufakaza. Abathi uNkulunkulu kunezinto ezimhlulayo. Wabelesele umndodakazi wathi azikho ezimhlulayo nomama wangenelela. Ngoba ukwenzani lokho? Ethembeni uyathokoza ngoba uthembile lo Jesu wakho. Awufuni bekhona umuntu othi khona emhlulayo. Njengoba ngike ngisho nje ukuthi uma emabandleni labantu abadumisayo athi asidumiseni bazalwane. uNkulunkulu kwazi wenza zonke izinto uhlulwa ukuyidumisa. Iphuthe elikhulu lelo. Ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukuzidumisa. Kwakhona ukuthi masibukana sibahle sinje siyafana sifuze yena usazidumisile uNkulunkulu. Uthi asenza abantu ngomfanekiso wenu. So mawubuka omunye ubuka uNkulunkulu nje uNkulunkulu. Ufuna njani? Uzidumisile mayenze njani? Kwakhona ukuthi siyahamba siyakwazi ukuyaluza. Khona abalele esibhedlela khona abandwazi amehla bafisha ukwavala bavulile. Asimdumiseni uyakwazi ukuzidumisa. And yena lo muntu mhlawumbe ongayakhona ufika ukuthi ngegama lika Jesu uthi uJesu Kristu inkosi phezulu umzimba uzocwayiza akhulume avula amehla asukume. Usezidumisile uNkulunkulu ngawe akadunyiswanga wena. Ilento esishayayo thina befundisi masikhulekela abantu besinto usenzonga hayi mina ngikhulekela abantu basinto akuwena usindisa abantu. Yilo esithi akakwazi ukuyidumisa. So ke siyigadeke lo ngithi ke thembeni nithokoze osizini nibekezele iyabekezelo bafowethu. Mawufunda amaHebheru 10 verse 36 lithi nibekezele ukuze nithi seniyenzile intando kaNkulunkulu uthi ngivula waliseduze nala ngivule khona. Verse 36 ngokuba nidinga ukubekezela ukuze seniyenzile intando kaNkulunkulu namukele isethembiso. So yonke into siyayibekezelela. Sifunde nje ukubekezela. Siyeke ukuhlakanipha okungasile. Yabona makubanje ulayini. Qala ukubabheka abantu ayikho umuntu engimaziyo engizoyixoxisa naye. Bekezela ubamba ulayini emuva. Vele umbone umuntu ufika uyixoxisa xoxa indaba ezingapheli. Kanti ufuna bakhohle laba abantu ukuthi baphambi kwakho. Hayi angisezuhamba. Vele ungifake lapha phambi kwakho. Isono nje leso. Usuweqile ekulayini. So izinto ezincane asifunde ukubekezela, kuyabekezelwa. Lithizwe lenkosi osizini nibekezele ekukhulekeni niqinisele njalo. Mangakubuza nje ukhuleka kangaka ngosuku. Uthandaza kangaka ngosuku. Abantu abaningi bathandaza kabili, uthandazelala, uthandaze vuka. So uthandazelala okwesibili. Imini yonke azathandaza. Asikufundeni ukuthandaza njalo. Khuleke uqinisele lithi uqinisele indaba ukuthi uqinisele ngoba usathane mayishaya ikhona ushaya umthandazo wenqena ukuthandaza fika uMongcwele athamba uthandaza ngisase ngiqedele le washing esengiqalile kanti ngesikhathi uqedele iwashing usuyiqalile khona okonakalayo ekhaya ube uthandazele bengayobonakala ufunde okwazi njalo ukuthi makunezwe lithandaza hamba uyothandaza khona umthandazo wakho uzofinyelela khona and mawuthandaza udedele mhlawumbe uzothi usathandaza uvela ukukhumbula ubhuti wakho thizeni endaweni ethi uzumkhulekela ukhuleka uqede
kudlule amabili akufanele ubhuti wakhe ethi kade ngivinjelwe izigebengu la usuthi awilo yamthandazo kodwa manje uyanqena ekukhulekeni bafowethu asiqiniseleni ngikukhumbula umfundisi owakhulekelwa kanti ucishe wafa suku umfundisi ebandleni nje wasiyibandla nje mhlawumbe umfundisi wenu athunywa ahamba ushumayela kwenye indawo athi mayeseshumayela lapha kufanele uphathe inkonzo ntambama vele kube nemvula kube nesiphepho aqinisela athi yahamba ngemoto ayisiqinisa isiphepho abantu yahluleka umgwaqo asawuboni abesemisa imoto avela akhi imoto alale azumeke aphaphame ekuseni selisile mayithi uyabheka ukude lapha eminyaka yiwa imoto ibisizophonseka afe waseyama hayike ahlehleke ajika buyele emuva inkonzo imgejile mayisethi ufonele ekhaya bese bethi ngaleso sikhathi besihlangene sikhulekela uNkulunkulu uthi asikhulekele so akaphoseki lapha ngoba ibandla lemkhulekela so kusinganqeni ukukhuleka ngoba wazi ukuthi ukhulekelana umoya ongcwele kuwena othi khuleka uyazi yena wena wazi yosindisa ingane yakho enkingeni ngoba wena ukhulekile umama ukhulekayo ke sibe abazalwane-ke abakhulekayo lithizwe lenkosi ekukhulekeni niqinisele njalo verse 13 hlanganyelani nabangcwele ekusweleni kwabo bonanani nihlezi la yazi usibani bani yesonto edlule wayegqoke kanje nanamhlanje ugqoke kanje ujwayele ukugqoka kanje futhi lo muntu uyahlupheka ngelinye ilanga nje ufika ukuthi awubambe nakho 100 rand uyombone boNkulunkulu ekubusisa kanti bengenakho azokudla ekhaya lithi ekusweleni kwabazalwane hlanganyelane nabo uzothola umzalwane uthule la kanti ulambile akadlile asimnikezeni uthando ayikho indlela ukubona umuntu ohluphekayo indlela agqoka ngayo uyambondela agqoka ngayo uyambonda akashintshi kuhle impela ukayinile kwashiwe kodwa ukuphela kwakho wena unakho kuningi uyamnika okugqoka noma umnika imali lokhu uNkulunkulu azokubeka kuwena bese siba ibandla elinjani elinothando elingabukelani phansi kodwa abazalwane abathandanayo asithandaneni ke bazalwane ngothando lukaKristu lithi ke verse 13 hlanganyelani nabangcwele ekuselweni kwabo nikhuthalele ukungenisa izihambi khuthalelane ukungenisa izihambi umuntu odlulayo angithi umuntu ongenandawo yokuhlala ngesinye isikhathi mofunda la lasivule khona amaHebheru 12 kodwa usubheka u13 lithi malume verse 1 malume njalo uthando lokuzalwane verse 2 ningakhohlwa ukungenisa izihambi ngokuba ngalokho abanye bangenisa izingelosi bengazi ngakhohlwa ukungenisa izihambi ma umuntu ecela ukudla mnike ungamniki ma ungenako kodwa ma unakho umnike kufana nalabantu abacela la emgwaqeni ngamniki imali ngoba uzohamba uthenga ama-drugs ma unasi isikhathi kuvuma mthengela ukudla hambe yongenela ungena khona ukuthenga umnikele noma ngabe isinkwa ne500 yecoke uzodla suthe ngoba akadleli ulambile mhlambe ngokwenza kwakho lokho uzokhumbula ekhaya ngoba abanye banamakhaya amahlekayo esingenawo thina kodwa bakhetha ukuhlala emgwaqeni hayi ngoba bekhethile amadimoni akubona so ke njengalona uJesu amkhululwa namadimoni awu100 ehleze emathuneni ayikho umuntu ongavele uhlala ethuneni ephila ashiya umuzi wakhe ila amadimoni ngoba amadimoni awanakhaya awanalutho amhlalise emathuneni so nalaba abahleze emgwaqeni kodwa ungamniki imali wena mnika ukudla adle asuthe adumise uNkulunkulu yilokho izwe likushoyo malithi abanye benu bangenisa izingelosi bengazi uzongazi wena kanti ungenisa ini ingelosi hlanganyelani ke nabangcwele ekuselweni kwabo nikhuthalela ungenisa izihambi babusiseni abanizingelayo busisani ningaqalekisi sesikhulumile ngalokho verse 15 thokozani nabathokozayo nikhale nabakhalayo manibe inhliziyonye ningazindli okuphakemeyo kodwa neliswane ngokuphansi
kuyisono ukuzindla okuphakemeyo ngoba kula kungena khona umoya. Ade khuluma ubaba izolo sixoxa naye athi umfundisi ngeke ngihlule umfundisi osemakhaya mina. Umona lo. Isono le ongena njani ezulwini. Khanga umfundisi ke setindezela ibandla elinikelisa. Kanti ubone umfundisi wasemakhaya, mhlawumbe umfundisi wasemakhaya uthisha. Useyithengela imoto ngemali ayisebenzayo yena umfundisi waselokishini noma sedilobheni akasebenzi. Setindezela abazalwane kufuna imnikelo. Ufuna ukuthenga imoto ehlule yaloyo mfundisi wasemakhaya. Niyibona lonto. So ke asibe ngabantu abanothando. Sithokoze nabathokozayo, sikhale nabakhalayo. Kodwa singabi nawo umona. Mayikhala umuntu ukhala naye umduduzo. Mafiki kumuntu uyahleka kanti umuntu ulinyalela. Manibe inhliziyo onye ningazindla okuphakemeyo kodwa niliswane ngokuphansi ningazishayi abahlakaniphileyo. Ngaso sonke isikhathi nika uNkulunkulu udumo. Kunoma yini oyenzayo uNkulunkulu akadunyiswe. Umnika kanjani uNkulunkulu udumo na? Sithina la ekhaya lezwi nasentabeni endlu kaJehova sinikeziwe igama nje linika uNkulunkulu udumo lilodwa uJesu Kristu inkosi. Mawufunda lapha uverse 11 lithi nezilimi zonke zivuma uPhilip chapter 2 ngokuthi uJesu Kristu inkosi kube inkazimulo uNkulunkulu. So ngesikhathi wena uthi uJesu Kristu inkosi ujabula uNkulunkulu baba wakhe ezulwini ngoba usumnikeze yonke inkazimulo. Maningi kamagama asikhuthaza amavesi asikhuthazayo athi sinikeze uNkulunkulu udumo. Ngoba uyalifuna udumo uNkulunkulu. Ezulwini masizwa ngeBhayibheli lisho ayikho into enziwa ezulwini ngaphandle kokudumisa uNkulunkulu. Kuthiwa neimbali zakhona zidumisa uNkulunkulu ziyacula. Yonke into nje esezulwini bese sizothi thina emhlabeni khona izinto angakwazi ukuyenza edala izinto ezimdumisa ezulwini ukuthi konakele emhlabeni lapho nsakhona uSathane izinto zona. Mawufunda ku1:15 lithi ungasiphi thina Jehova ungasiphi thina kephula igama lakhe inkazimulo ngenxa yomusa wakho nangenxa yeqiniso lakho. Kungubungcwele ungafuni udumo. Kungubungcwele ngiyakhumbula ngisanda uqala umsebenzi uNkulunkulu esangifundisa ngoba ngangingakholwa ngihlale ngikusho lokho ukuthi wangibiza ngakholwa engifundisa umsebenzi engafuni udumo. Ngangithi mangikhulekela umuntu wasinda wathi kufanele umuntu ngimnike imic ngithi akathandaze yena ambonge uNkulunkulu khona ezothi mayiphuma la angathi umfundisi waleli abandla uyena ungikhulekele kanje. Azi mayiphuma la ukuthi unikwe ithuba lokubonga uNkulunkulu so uyasuka engqondweni yakhe lento ukuthi ukhulekele uNsibande wasinda. Uhlala ukuthi uNkulunkulu engimkhulekile ukuthiwa ngimbongo ongiphilisile. So ke uzothola ka befundisi bagcina sebeyothwala befuna imithi ngoba bazinoma bona athi umuntu angikhulekela abantu basinde ngikhipha amadimoni abanekhensa ngiyabasindisa. uNkulunkulu bese wathatha amandla akhe. Siyabakhulekela abantu abasasindi ahamba enyangeni. Siyowisa abantu ke manje athi ngesandla umuntu uginqa. Abahlezi bajawu uthi unamandla ubaba. Isikhathi angamthinda isandla amphephethe. Khona umuntu ongawisa ukupheshethwa. Asisaboni ngathi kunomuthi ngale. Avele umuntu aphephethe umuntu ginqe. Insizwe inkulu ingaka iwisa ukupheshethwa nje. Sijabuleke nathi umfundisi wethu unamandla. Awafuneka amandla lando esihogweni. Amandla lando ezulwini. Siwalanda ngokuguqa, ngokukhuleka, ngokuzila ukudla. Amandla siwathola ngokuzila ukudla. Ngaphandle kokuzila ukudla amandla awekho. Yikho nokuze inkonzo nje sizila ukudla, ngimzilise nami mina ngivele ngiyazilela. Mntwa ngizela singena emkhosini nomama noma plus yakho sizila every week. Asiyi endaweni singakhulekile sazila ukudla. Ngoba amadimoni phambili asilindile azosishaya. Manje ke abangakwenzike lokho abefundisi bayathwala. Bese bengijabulela ke imanga abazenza lapha phambi kwenu. Mina uNkulunkulu uyangisiza uyangiprotecta. Izolo nje ukuthi nakho asabelanga kuzoqhamuka abantu bebezofaza bethi basindile bekhulekela. Angibekanga umuntu izandla ukuze kucace ukuthi akumina onjani ophilisayo. Kodwa bona baphilile labekho ubani omunye nangu umnyade efakaza
ethi wavele wasinde ngene eKhalezi akabekwa ngamuntu izandla ngoba eKhalezi kunjani akho muthi akusetshenziswa muthi umuntu uyiphiliselwa uNkulunkulu wakhe abese nika yena udumo ayo uNsibanda akenzi lutho ayikho umuntu engenzayo mina okwami kuniphakela izwi lokho manje kunesidingo ngimcele uNkulunkulu ukuthi akuphilise kodwa manje ngakhohlwa ngadonsa udumo liletha kimi uyophuma uNkulunkulu asuke kumina yimi ngoba sengihamba ngiyothwala ke lapho sengifika ngimginqa ngilale igime phansi anokwazi ngalelo la ngamaseniwe ukuthi awulento dinomsisuwisa nje sekonakele ngakho ke kufanele nazi ukuthi siphiwe igama elithini uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi masisho njalo sinika uNkulunkulu udumo umfundo Isaiah 42 verse 8 uthi uNkulunkulu nginguJehova yili igama lami angikunike omunye inkazimulo yami akafuni uNkulunkulu sithathe inkazimulo sinikeze omunye umuntu ngisho nisukuma nimala ningathi ubaba uNsibanda ungenzela u1 2 no3 ngoba nobe niyangilimaza ngithi ngumuntu nami niyangiphakamisa yiyo ke lento uNkulunkulu angisiza ngayo abanye bayazi ngingizibize ngembongolo egitshela ngilwa nani nempakamo ngizibiza ngembongolo isilwane esimbi esigitshela uJesu yongena eJerusalem ayikhona amahashi ayikhona amakamela akagibelanga bagibela imbongolo so ke nami ke ngiyimbongolo egitshela kuze ngibe njani ngingaphakami so uNkulunkulu akafuni unikeze omunye umuntu udumo umunike uNkulunkulu udumo ngilalele kahle kunezona ezithethelelwayo uma nje unika uNkulunkulu udumo so abantu abafuni ukunika uNkulunkulu udumo babaleka nokuthethelelwa kwezona ake ngichazeke le ngoba kufanele asizwe bazothi ke ukuthatha phiko uNsibande lokho na umunike uNkulunkulu udumo kunezona ezithethelelwayo uyasindiswa ngoba usindiswa ngomusa kaNkulunkulu wena uletha ukukholwa bese kuqhamuka isalvation ngikhulumile ke ngapha izolo ngathi for by grace you have been saved through faith ngokuba ngomusa nisindisiwe ngokukholwa Efesu chapter 2 verse 8 uma ke sibuka amadoda ayishumi sengichaza le ndaba ke yokuthi ukunika uNkulunkulu udumo ukwenza usindiswe mawunika nje uNkulunkulu udumo kunezono zakho ezinjani ezithethelelwayo so thina siphiwe isikhalo esinzima kabi ngoba yisho umuntu wasekhalezwa esihogweni ngoba usebenzisa igama elithi uJesu Kristu inkosi lilodwa likuthatha likufaka ezulwini ngoba uyavuma ukuthi uJesu Kristu inkosi uthi uRoma 10 mawuvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu inkosi uyasindiswa so ngamagama each time uthi uJesu Kristu inkosi you are being saved njalo nje mawuthi uJesu Kristu inkosi uyasindiswa manje ngempela angazi ukuthi ubani oyongena esihogweni la othandayo angazi ngempela ubani ngoba ukhuleka uRoma 10 verse 9 ukufaka ezulwini uthi uJesu Kristu inkosi ukufaka ezulwini nakho ke sibuke ke amadoda ayishumi ayenotholo wafika uJesu aqhamuka lamadoda akhala kuJesu incwadi esithola kuLuka 17 kusola Luka chapter 17 from verse 11 kuya ku19 akhala kuJesu uthi afuna ukusindiswa uJesu wenza umthetho wathi hambani niyoziveza kuba priest kwakusho njalo vele isikhathi sikaMose kuthiwa umuntu onothoko kufanele ayoziveza kumpriest ukuze kube umpriest oshoyo ukuthi usindile ilento ke ngeke ngisho ke bazalwane uma bekhulekeliwe basinda ingiliyanise njengomuntu onegciwane leHIV uNkulunkulu uyaphilisa uyaphila kulelo gciwane gelekile kodwa yenza umusa wafike kwasho udokotela wakuhlola wathi usiyagula usukhulekeliwe uyakholwa ukuthi uyagula iya kulo dokotela wathi esho lo mama lo uyaya ekliniki noma uthe uyapi kwadokotela efekuthiwe asisekho isifo udokotela wathi unesifo akusho yena ukuthi asisekho ngoba uSathane uyakwazi ukukukhohlisa enzele ukuthi uzibeke ucabanga ukuthi uphilela nda uphilile uthi la wehlaseleka khona ushone kanti ushone usumthuyile uNkulunkulu mina ngathi ukuphilisile nda ungiphilisile sengiyagula futhi lento kanti usuyafa
Mawukholwa usindile, hambe kudokotela wathi uyagula. Usho yena athi usindile. Usumbonga uNkulunkulu ujabule. Ngoba uyena wathi uyagula. Uthi kuJesu hambani uyeveza kubapriest. Bahambe bethi besahamba wabenza izwi kuyaphilisa nokwenza izwi bavele basinde ucobeni lwabo. Abese jiko yedwa athi mina ngisayi kubapriest. Ngiya kulo muntu ongiphilisile. Lithi izwi lenkosi weza edumisa uNkulunkulu wafika waguqa phambi kaJesu. Mayiguqa siqala ku17 kepha uJesu waphendula wathi akuhlanjululwanga yini abayishumi na baphi pho abayishagalolunye okungukuthi uJesu ubelindele ukuthi bajike babuye bazobonga ubathuma kubapriest nje ufuna babuye bazobonga kwabuyo yedwa uthi verse 18 abafunyaniswanga yini babuye kumnika uNkulunkulu udumo kuphela kube yilo wezizwe na uJesu ehamba emhlabeni wayefuna kunikeza uNkulunkulu udumo uthi bapha abawu9 abafunyaniswanga yini babuye nabo bazonika uNkulunkulu udumo na uyamnika uNkulunkulu udumo ezintweni asekwenzele zona ukukhulisela izingane ukuphathela kahle umshado wakhe ziningi izinto esingayibala uthi ke ku verse 19 wayesethi kuye uJesu manje esho kulona sukuma uhambe ubafike waguqa phambi kwayo sukuma uhambe ukholwa kwakho ukusindisile ake sianalyze ke leli gama sukuma uhambe ukholwa kwakho ukusindisile usho kuphi ukusindisa uJesu ngoba bebe-10 behamba basinda bonke kodwa lo uyayo ezodumisa uNkulunkulu ebuya kuJesu uthi ukukholwa kwakho ukusindisile wayesekhuluma ngensindiso hayi ngokuphila ochokweni ngoba vele wayesephilile ochokweni nalabo abangabuyanga baphilile alibuyelanga uthoko lwabo kodwa lo unenhlanhla ukuthi usethethelela izono zakhe ngoba enzeni edumisa uNkulunkulu yikho ngithi ekudumiseni uNkulunkulu uthethelela izono khona izono zakho ongazazi ayilahlayo uNkulunkulu ngoba uyamazi ukuthi unguNkulunkulu ngakho ngoma amagama mawuhlala uthi uJesu Kristu uyinkosi uyasindiswa uyazisiza ngoba wazi uzodonswa nini umphefumulo wakhe izokushayisa nini imoto engabe imoto mhlambe bazobamba inkunzi otsotsi la uyadlulela wena iphaphalaza inhlamvu ingene ekhanda uphume emhlabeni kodwa ngoba uhlala umdumisa uthi uJesu Kristu uyinkosi uyothi uqhamuke ingilosi zime ngapha nangapha ungene ezulwini uyiqhawe bakudubulile emhlabeni kodwa uyiqhawe ezulwini ububwenzani bunika uNkulunkulu udumo so ukunika uNkulunkulu udumo ungakuthathi njengento encane ungakuthathi njengento encane ukunika uNkulunkulu udumo so bengichaza ukuthi uma unika uNkulunkulu udumo kunezono zakho ongazazi eziyekelwayo wathiwa lo sukuma uhambe ukukholwa kwakho ukusindisile enqothi ubuye nje wazonika uNkulunkulu udumo ngakho ke yazi ukuthi umusa wenkosi yethu uJesu uhlanganiswa nokukholwa kwakho wenza insindiso ubuye lo ngoba ekholelwa kuJesu uJesu wamenzela umusa wayeseyasindiswa emphefumulweni usenzela umusa kabili umusa oqala ukusinda ochokweni kanye nabanye abawu9 usezosinda emphefumulweni ke yena ngoba unika uNkulunkulu udumo abayishaka lolunye umusa wenkosi yethu uJesu Kristu wabanikeza ngenxa yokungabi nakho ukukholwa abasindiswanga emphefumulweni basindiswa enyameni inyama izongena la emgodini idliwe izinto uthwane ngabe idliwe yini umphefumulo usazoma phambi kaNkulunkulu nika uNkulunkulu udumo mawunotho umzalwane wakho umakhelwane wakho akangalambi mawunesinkwe esodwa sihlephule phakathi nisidle ngoba uNkulunkulu kunike ngesizathu khona ezoqhubeka kubusisa yazi ukuthi uNkulunkulu mayekubusisa ngesinye isikhathi akathandi ukubusisa ubuka lo muntu oseduze kwakho abese kubusisa bonga ukuthi uyindlela yesibusiso yazi ukuthi angangizwa kahle bonga jabulela ukuthi uyindlela yesibusiso ukuze ugcine nawe isibusiso usithola ngoba sizile kuwena utshala amaklabishi lapha ya impompi yamanzi la ufuna amanzi afike eklabishini uzwanika ipayipi kodwa ufuna ukwanika ipayipi uqonda ukwanikani
amaklabishana. So uma usunika ipayipi lizowathatha liwasephi emaklabishini. Yakubona lo? So mhlambe wena uyasebenza, ufundile. uNkulunkulu ufuna ukubusisa umakhelwane wakho ongasebenzi, ongayanga ngisho esikoleni. Abese kwenza ukuphronyothwa esikoleni. La usebenza senze esikoleni, la usebenza khona ukuze ube nemali eningi bese uphumakhelwane. So uNkulunkulu ukubusisa akafuni ukubusisa. Ufuna kusizakale lo. Kodwa ngenxa nawe uthi uzidlulisile isibusiso wasisa kulo abese lethe sakho. Kodwa ngoba uyagoqa wena ufuna ukunaka abanye abantu bese uyaphela lo mfundo oza kuwena. Ulamba ufane naye. uNkulunkulu ke lo. So ke phana yipha abanye abantu ibaneso lokubona umuntu ohluphekayo umsizi. Ngoba mhlambe lento ocabanga ukuthi ubusiswe ngayo nje wena bekungeyona yakho. Izodina inqamuka na ungasayithola. So ukuze inganqamuki dlulisa uNkulunkulu abese kubusisa. Yilokho okusemqoka uma sikhuluma ngobungcwele. Lokho ke kungubungcwele njalo uma unikeza uNkulunkulu udumo. Sabizelwa ukuba sibe ngcwele. Izwi lenkosi lisho njalo sibizelwe ebungcweleni. Efesu chapter 1 verse 3-5 sibizelwe ebungcweleni. Makabonge uNkulunkulu wethu. Makabonge uNkulunkulu Baba wenkosi yethu Jesu Kristu osibusisile ezulwini kuKristu ngesibusiso sonke sokumoya. Njengalokho asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe. Sikhethwe before the foundations of the earth. Sakhethelwa ukuba sibe ngcwele, singabi nakusolwa phambi kwakhe. Wasimisela ngaphambili ukuba sibe ngabantwana kuye ngoJesu Kristu, njengalokho kuhle kwaba kuhle kuye ngentando yakhe ukuthi sibe ngabantwana. Uthi ke uJohn 1 verse 12 bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu. So singabantwana bakaNkulunkulu ngoba thina uNkulunkulu samamukela. Mina uJesu samamukela. So asimbambene kuJesu wethu singalahlekelwa uyena ngoba usikhethile uNkulunkulu ngothando lwakhe ukuba sibe ngabantwana uye ngendodana yakhe uJesu Kristu. Masikhuleke. Wabongcwele babolungileyo uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga kakhulu ngalokho esesikuzwile. Inethemba Nkosi abantwana bakho kukhona bakufundile. Kukhona okuzobasiza endleleni yabo yokukholwa. Kukhona okuzobasiza baphile impilo engcwele njengoba washo kuAbraham kuchapter 17 kaGenesis wathi makahambe phambi kwakho engibe ngcwele engabe nakusoleka. Ahambe phambi kwakho engenacala. Ilokho nathi Nkosi esikhalelayo namhlanje sisize sihambe phambi kwakho singenacala. Namhlanje usifundisile izinto eziningi ezincane sisithatha ngokuthatha lutho ukuthi ziwutho phambi kwakho zizosenza sibe ngcwele singene ezulwini sigijima ngelinye ilanga. Busisa ke Nkosi ibandla lakho, busisa Nkosi le branch yalapha eMnambithi. Sinikela kuwena nomholi wayo. Babusise bakhule njalo Nkosi ekwazini usuku nosuku. Siyabonga Nkosi ngale branch. Siyabonga abantwana bakho abavakashile abaqalayo ukufika. Abanye abafikayo bengeke besabuya uyabazi. Asibabeke thina icala siyajabula ngabo. Bagcine Nkosi balondoloze babusise bahlale kuwe bangasuki. Ngoba ushilo kuJohn 15 verse 7 wathi uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini nocele nikuthandayo nikwenzelwe. Asiphendulwa nje ngoba izwi lakho asifuni lihlale kuthini. Siyazifuna izinto zakho kodwa sikufuni wena nezwi lakho. Sisizeke thina Nkosi sibe ngabakhethekile abalizwayo balenze izwi lakho ukuze sibe ngcwele phambi kobuso bakho. Ngoba izwi lakho liyisigezo samanzi, izwi lakho liyasihlambulula. Izwi lakho lihlambulula umphefumulo, liyimbewu engaboniyo, imbewu yaphakade. Ngoba wenza izwi lakho uzohlala kuze kube phakade. Kodwa wethanda izwe nezinto zasezweni, izwe liyadlula nenkatho yalo. Siyakubonga ke Nkosi ngalolu suku, busisa bonke egameni lomfelo wethu Jesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngenkonzo yanamhlanje.
sekumuntu nomuntu ke ukuthi akuthathe lokho akuzwile akusebenzise kube umphako wendlela. Sisendleleni bafowethu sezulwini. Sifana nabantwana bakwaIsrayeli behamba ehlane bembomela amanzi, kodwa uJesu wayehamba nabo eyidwala elakhipha amanzi. So ke nathi nanti izwi ehlane sihamba kulona siphila ngalo, asiphileni ngezwi. uJesu kuJohn 7:38 utokholwa njengokusho kombhalo eswini sakhe kuyogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Ake sikholwe njengokusho kwezwi, hayi njengokusho kwabantu. Bakhuluma izinto eziningi abantu, eziningi angingathandi nokuzisho ezinye la ozizwa ukuthi makukhulunywa ukuthiwa kwenziwa okuthize lapha kwenziwa okuthize lapha kube kungekho ezwini. Ake senzeni into esezwini. Mawenza izwi uNkulunkulu uzokunika umoya ongcwele. Umoya ongcwele uzokusukutshela okungekho ezwini, okufanele ukwenza. Ngoba abantu bazakhela imithetho yabo emabandleni abo. Ngeshwa ke mina ngiyabonga nginalo mina ibandla. uNkulunkulu wangithuma wathi ngakhela ibandla lami, asho ngijakhela abantu bami. So anginalo mina ibandla likaJesu walithenga ngegazi lakhe. So ke omunye kinina othi ibandla lakhe entabeni uRoma, asinalo ibandla bafowethu, ibandla likaJesu. Ingakho ephila phakathi kwethu, ingakho esifundisa izinto ngokuyazi ukuthi sikwenzela into yakhe, hayi kansibani. So thina akasikholwe njengokusho kwezwi, sizonikwa amandla kaMoya oNgcwele bese sifundise ezinye izinto, sibe ibandla elikhulayo kumazini uNkulunkulu. Njoba izwi lenkosi u1 Timotheo chapter 2:4 lithi ufisa uba bonke abantu basindiswe bafinyelele kulazini iqiniso. Ngeke silazi iqiniso uMoya oNgcwele singenayo. Ngibuyisela kumphathi wohlelo uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Alikho igama